ngibingelele bonke kubalandeli baleli khasi. Ngithi nje uNkulunkulu abe nani, aziphumelele zonke izifiso zenu, konke kuhle enikufisayo sengathi kungaba impumelelo. Namhlanje nginiphathele umuthi obizwa ngokuthi UNUKANI noma UNUKANI. Lo muthi lona-ke usiza kakhulu ezintweni eziningi kakhulu. Kangangokuba lo muthi lona uyakwazi ngisho ukuthi ucuphe ngawo umuntu wakho. Uma uzothatha lo muthi uwuphuze uhlanganise neqanda bese ulala nomuntu wakho. Loko usuke ukwenzela ukuthi mangabe kuwukuthi lo muntu wakho uyakufebela, uma efika kulenye indoda afike anuke iqanda elibolile, anuke umantshu weqanda elibolile, noma akuthiwa owesifazane, uma ngabe uzowuphuza futhi uphuze neqanda, umuntu wakho wesilisa mefika kulowo muntu wesifazane eshendeni lakhe afike anuke iqanda elibolile umantshu. Lo muthi-ke futhi bayakwazi ukuthi abantu bagange ngawo benze isichitho esizothunyelwa kumuntu. Bayakwazi ukuthi bahlanganise namakaka bamemeze igama lomuntu bese-ke kuthumeleke isichitho kumuntu. Wona-ke futhi lo muthi uyakwazi ukuthi usilaphe isichitho usibuyisele emuva kumuntu osithumelile kuwena. Uma ngabe uzogquma ngawo lo muthi, lesikhathi ugquma ngawo noma ufutha ngawo, ukhulume usho ukuthi ongithumele ngesichitho asibuyele kuyena, uyakwazi ukuthi usize lapho ukuthi ukubuyisele isichitho emuva. Lo muthi lona futhi uyakwazi ukuthi usebenze ekuthenini mangabe kuwukuthi umuntu wesifazane okanye futhi owesilisa ufuna ukuba mnandi ushise embhedeni. Uma uzothatha wona lo muthi uwupheke bese uyawusefa kahle, ufake nje emakini yakho noma inkomishi yakho yetiye, usafudumele unjalo bese ufaka ushukela u-brown ugoqoze uphuze. Uyenza ukuthi kube mnandi embhedeni noma kube mnandi ocansini. Umuntu wakho akuzwe ushisa umnandi noma ngabe bengafiki uvuthondaba kodwa uyafika kuvuthondaba uma ngabe usebenzise le nduku le UNUKANI. Lo muthi lona futhi uyasiza kakhulu uma ngabe unenkinga ukuthi unovalo nje oluhlala ukushaya esikhaleni, uzwe nje ushaya uvalo ongalazi. Uyakwazi ukuthi uphalaze ngawo UNUKANI ngoba leyo nto kuyenzeka ukuthi isuke idalwa yiphoso noma khona usuke kuphosa ngemithi engalungile. Uyakwazi ukuthi uphalaze ngawo UNUKANI kuphele lolo valo lolo oluzwayo. UNUKANI futhi-ke uyangena emithini yabantu besilisa uma ngabe befuna iy'ntombi noma emithini nje yokukhanyisa izinto enhlanhla. Uyangena UNUKANI khona kulowo muthi. Uyahlanganiswa kakhulu nje nemithi eminingi nasemithini yey'bambelelo, eminye yayo uyangena futhi kuyona. UNUKANI usiza kakhulu uma unenkinga yamaphupho amabi, uyakusiza kakhulu. Uyakwazi nje futhi ukuthi uphalaze ngawo, ungabe usaba nenkinga yamaphupho amabi ahlala akuhluphe njalo ukuthi njalo uma kuwalala uphupha amaphupho amabi. Abanye-ke ngolimi lephesheya bathi nightmare. Uphinde-ke usize kakhulu uma unenkinga yezifo eziphathelene nesinye. Uma ngabe umuntu wesifazane mhlawumbe unenkinga yamanzi ahlala aphume kuwena esithweni sakho sangasese, uyakwazi ukuthi uma ngabe uphekela amagxolo alo muthi uloke njalo uloku uphuza ikota yeglasi ngosuku, akwazi ukuthi lowo manzi wonke adreyineke aphume aphele kuwena. Noma mhlampe asithi unenkinga ngowesilisa, unenkinga noma owesifazane, unenkinga ukuthi isinye sakho hlale sibe buhlungu, uyakwazi futhi ukuthi uphuze, upheke uphuze, ukwazi ukusizakala futhi kuleyo nkinga leyo yesinye. Usiza okwanamhlanje-ke ngizoma lapho ngizobuye ngize-ke no-part 2 noma nesiqephu sesibili sikaNUKANI la ngizobe sengikuchaza khona usuhambisana nomunye umuthi ukuthi-ke ungakusiza ngani. Ngiyabonga-ke, inkosi umusa inibusise. Uma le video busuyibuka sekuyintambama usuyolala kahle, uma ngabe buyibuka kusekuseni ube nosuku oluhle.